Ngale uNyazi lezi. Amen. Bangele abase bakaNkulunkulu. Ngoba ngiguqile phambi kwenu. Mangisho bangele ukuthi ngoba ngiguqa phambi kwenu akukho okuningi enginawo. Kuphela ukuthi njengoba ngikhona phakathi kwenu into yenu into yakho ke into okungathi uma uhamba endleleni ukwazi ukuthi uma ubheke phansi wayibona ukuthi awunayo into yami ube suyayixosha ngoba into yakho into yenu ke bangcwele engazi ukuthi mhlambe ngelinye ilanga noyixosha endleleni yothi mayuwile uyixosha endleleni into yakho kodwa ngiqonde ukuthi ngisho ukuthi ngime lapha njengomuntu ome njengomuntu wesiboshwa isiboshwa ke uma siboshiwe siyaphuma endlini yaso esitokisini ngosuku lokuya enkantolo mase sifikile isiboshwa enkantolo asihlali sona ngemuva kwabantu sibekwa ngaphambili ngoba isiboshwa ngeke sibone isiboshwa sihlala ngemuva kwabantu isiboshwa sibekwa ngaphambili bese sibhekana nomthetho ukuthi wena ngoba isiboshwa hlala la ngaphambili khona inkantolo izokubona inkantolo ibuka amehlo akho ngesikhathi ikhuluma nawe ayibuka amehlo akho kuphela ibuyiphinde ibuka ukuthi ukukhulumayo kuyiqiniso kangakanani njengoba kuthiwa ijaji
Ingakho bekwa ngaphambili khona lizokwazi ukuthi lijaje kahle ukuthi ufanele yini ukukwenza okuthiwa ukwenzile. Nibese liyahlukanisa ukuthi wenzile ngempela. Ngilapha ke bangcwele phambi kwenu njengento yenu. Kodwa isiboshwa uboshiwe mina bangcwele. Ukuba ngangazi ukuthi uma ugcotshiwe kanti awuhlukene nesiboshwa. Ngangiyobaleka. Kambe ngangole ngibhajwe eThashishi eNtalashishi. Ngangiyobaleka nami njengoJona. Kodwa ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi noma ungabaleka ma umuntu wasezulwini uthe wena wathi uyabaleka noma usuphakathi nolwandle uwela uyaphesheya eNtalashishi uyokubuyisa uShembe athi wena ngithe hamba uye la ngithe yakhona manje usula ebesenza indlela zokuthi iyiphi indlela angakubuyisa ngayo. Abantwana basezulwini bengifuna ukuthi ke la usuke uzohamba khona kuba kuhle ushanele kube kuhle ushanele. Oh, kuhle ungahlali entweni engakwenzeli lutho. Umnikazi wabantu wayebuza ukuthi uhlalele entweni engenamsebenzi yena kusize ngalutho. Khona ukuhlala nje entweni noma usutshelwa ukuthi hayi lento ohleli kuyona suka ngoba lento uyisole wena wedwa. Uhleli kuyona nje ayisizi. Suka ke. Niqonda ukukhuluma ngesono bangcwele.
Amen. Ukuthi isono simbi ngoba siyamlandela umuntu noma ethuyaphi isono asifuni ukuba sisuke eduze komuntu. Ngiqonda ukuthi bangcwele ngiyayibongela. Ngiyibongela ngokuthi uNkulunkulu uyangithanda. Ukuphela yimina ngihluleka ukuthi ngithande yena. Manje uNkulunkulu uyangithanda bangcwele. Ngiqonda ukukhuluma ngembethumehlwana engake ngayibona emzini oyingcwele wasekuphakameni. Ngayibona imbethumehlwana eyayimbi ayikho kwezinye eyafana naleya ngoba yahamba nemphefumulo yabantu esibaziyo abafowethu nodadewethu lembethumehlwana yahamba nabo. Kodwa engikubongayo ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangivula amehlo wangenza ngakwazi ukubona ukuthi hayi ngeke ngihlale la ngoba sengathi usizani. Ngaphuma abangcwele nabaphumayo ngathi hayi ngiya ekuphakameni okwakhulunywa ngawo ukuthi lo muzi eniwubonayo la njengoba usumncane kanje asazi labantu abaningi kangaka abeza la ekuphakameni ukuthi bayohlala kanjani. Ngeke bangcwele siyeke ukuyikhuluma izinto ngoba sazizwa. Asazi laba abantu abaningi kangaka bezayo babebona umuntu wasezulwini ebabona bengekho thina sasingababoni yena yedwa wayebabona bakhona baningi abantu ekuphakameni wawungababala uthi 1 2 3 wawungababala abantu ngaleyo mnyaka. Kodwa ngibonga ukuthi-ke ngakwazi ukwehlukanisa. Kodwa futhi angisho ukuthi yimi engehlukanisa. Ngithi yena owabona ukuthi ngifanele ukuba ngiye ekuphakameni okusha. Ngoba wayekhulume ngawo umuzi wasebuhleni. Wathi thina boShembe sesiyawubona umuzi wasezulwini ekuphakameni okusha. Wathi thina sesiyawubona thina boShembe lo muzi uvele nanku emkhathini siyawubona. Wathi uyalenga ngeindopho ezine. Indopho ezine ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwakuyinto eminjenga njenge-tray mhlawumbe ngoba wathi intambo zine. Wayethi thina boShembe nezikhonkwane sezikhona kulo muzi. Ngijabuke njengoba khona abantu abaye bakhulume nje. Ngake ngezwe umfundisi ekhuluma ngambona lo mfundisi kusho ukuthi ufika izolo ekuphakameni. Etha kukho okunye ukuphakama obuphili. Manje ke thina ngoba sasikhona sezwa nezwi elalikhuluma lathi niyothi mandlula la nithi kwakuwumuzi lo wasezulwini.
Wakusidingisa ke nokho umuzi wasezulwini okukhulunywa. Kwakuze kuthiwe umuzi wasezulwini siyokhomba sithi wawo kade kuwumuzi kaNkulunkulu. Asingazi ukuthi siyoba sidlula siyaphi. Bakhona bami enkosini namhlanje kunjalo. Masidlula emzini oyingcwele wasezulwini owesezulwini waba ukuphakama. Bantwana abahle basezulwini bekuyisikhumbuzo esingene ngomhla ka-19 mhla ka-8 singene mhla ka-8 bekuyisikhumbuzo bantwele senyanga yezulu. Likhona bantwele senkosi ilanga I meant to say ngikhuluma kancane nje bekuyisikhumbuzo inkosi ilanga niyo le ngikhuluma ngayo bantwele eyayikhuluma lezi zinto phambi kwethu. Ithi lo muzi usumncane kodwa yayibabaza abantu abezayo. Mawucabanga nje noma ubuka usuyabona ukuthi amaqiniso asezulwini kanti akhona, ngoba labantu abasebuseni mawubuka umuzi wasephakameni babengahlala labantu abasebuseni, ngoba nakhona ebuseni seshana ngey'fuba. Kodwa-ke ezulwini kwase kuyahlelwa. Ibuhlungu-ke bangcwele into ukuthi uhlelwe ezulwini, nathi emhlabeni thina abantu sibe sinezethu iy'hlelo. Siyahlela ngala, uNkulunkulu uyahlela ngala, nathi sinezethu iy'hlelo. Ngesikhathi ikhuluma kanje sengiyabona ukuthi kwakukhona abafowethu abathi ngeke thina sisuke la ephakameni. Babephikisa uNkulunkulu, babethi thina ngeke size siye kwenye indawo. Babekhona abafowethu ababesona. Kwabonakala-ke ngesikhathi salembe emehlwana engikhuluma ngayo ukuthi hawu kukhona abafowethu abayiphikisayo lento abathi ayikho. Ilanga lamalanga likhuluma ngekho. Imina ngekho ngithi la likhuluma into yakhona. Basho njalo abantu manje abakwazi ukubuka izinto bathi ungasho ukuthi unyazo lwethu, uthi unyazo lwakho. Ngoba awungazi mina ukuthi ngithi unyazo likababa, uthi unyazo lwakho wedwa. Lalikhuluma lokhu-ke ilanga lamalanga bangcwele sengiyabona ukuthi sasiphilile abanye babafundi bethi uyakhuluma nje kodwa ayikho lento ayithile. Sabona-ke ngemuva kwembethemehlwana ukuthi hawu nansi lento eyakhulunywa inkosi ilanga. Wasakazela ukuphakama. Kodwa ngoba wayekhona engangimazi mina, ungaloko uthi unyazo lwakho olwenu odwa lwakho. Nami ngathi ngeke ilanga lamalanga ele ngaleso sikhathi ngangakakwazi ukusaziya, ngangifanele ukuthi mangisho ngithi ilanga lamalanga lami ngeke, ngoba ngakubona lokhu mase kuyimbethemehlwana sebephuma abaphumayo besala abasala.
sisesikhumbuzweni manje isonto lokuqala mase sesikhumbuzweni ke bangcwele asikhuluma indaba zethu asikhuluma indaba ezithandwa yithina kodwa sikhuluma nesikhumbuzo nginazi indaba engingayikhuluma zami nengayibona zenzeka kimi kodwa ngeke ngikhulume nezenzeka kuwena nginazo ukuthi ngelinye ilanga kwenzani kuwena kodwa ngoba lezi zinsuku isonto lokuqala sesikhumbuzo angikwazi ukungena kwenye indawo yathi inyanga ezulu mayithatha ubhoko ayisezuleka awamamele avuleka awamamele hayi ngambona uJehova ngathi nange phethe ubhoko ngase ngitho izwi konje laso lathi siyodlula la ephakameni siyephakameni okusha yathi kodwa sovela ngamawindi sithi kwakuumuzi lo kabani ngiyaxolisa abangcwele sithe silapha ya eGibisila ngomnyaka engasakukhumbula kwakusande kakhulu ukuthi sikhulume lezi zinto inyanga yezulu yayisiyaphakama yathi bangcwele kukhona engifuna uneluleka ngakho ezinye izinto zalapha ekhaya ezansi ngicela abangcwele bangabe besayikhuluma manje nikhona abangcwele ningabe ezinye izinto nisayikhuluma manje kwakuyingoba sakhuluma amaqiniso ngokuthi umuzi oyingcwele wasebuhleni kuyiqiniso ukuthi ukuphakama okusha okwakhulunywa ngakho mawuke washo njalo kanti osele lapha ufisa ukubamba ngezandla ukuthi ikhulumelane leyo ukuthi ilanga lamalanga la khuluma kanje ukukhumelana inyanga yezulu ke yayisiphephisa abangcwele yathi ngicela ukuthi ezinye izinto ezenzeka ephakameni ningazikhuluma yayikusho-ke lokhu bangcwele ngoba besinabantwana benkosi ilanga amadoda angababa inkosi ilanga lawo madoda amanye awasala ephakameni amanye alandela inyanga yezulu kungakho-ke ngiyayithi amanye amaqiniso asengawakhuluma ngiwakhuluma la maqiniso ngoba ngisethempelini ngiyazi ukuthi amukho umuntu ongasuka la ephakameni hayi ukuthi Mshumayeli ukhulume wathi kodwa sasifakaza abangcwele masuke kwimhlangano kukhona nje indaba esasijwayele ukuyikhuluma ukuthi ilanga lamalanga silandulela abangcwele bayazi abadala ngiyawabona benebuzisa amakhaya yasilandulela ilanga lamalanga yathi maNazaretha endlini yami akukho engase ngimethembise yayikhuluma ngalo maqiniso inyanga yezulu ukuthi asingabe sikhuluma endlini yami abaningi abantu baye bacabange ukuthi mhlawumbe ngangithanda abafazi yakhuluma kanjalo into ehle ukuthi abantu abaningi baye bacabanga ukuthi ngangithanda abafazi
kanti kakunjalo uthi bona bonke laba bafazi khona into engangiyifuna sezulu kodwa kubona bonke amkho owayithola into yasezulwini yayisela ndaba wathembisa lukho endlini angifuni ukuthi yayisikhile njengoba sisemizini wengwe ephakathi ithemba lethu alikho emuva kodwa phambili la siya khona ngiyithatha le nkonzo ngcwele ngedwa ngicela ukuyithatha ngedwa noma kuyinkonzo yesikhumbuzo ngicela ukuyithatha ngedwa le abasi inkosi sesifike lapha ya embeka uNkulunkulu wayethe engehlukanisela ukuthi mina ngazi ukuthi ubaba omncane ungangayizi base ibiza kanjalo ingayizulu bantu base ubaba omncane ayikho ubaba omncane ezulwini bayasondala bathakathi bathi ayikho leyo into ubaba omncane ubaba omdala obaba bonke bayalingana amukho omncane nomkhulu base isondalo sithi ubaba omncane noma edlula kodwa into edala ukuthi sisho njalo bangcwele base ngegama lakhe ngoba lali imali kayobiza itambani yobiza babo mncane bantwana bahle base kumbi ingakho ngithi ngiyabonga uNkulunkulu ngoba iwombe zonke zalamakhosi zonke iwombe akukho la ngidideke khona ngivele ngihambe ngendlela eqondile nje ngihambe ngendlela eqondile ngesikhathi senkosi ilanga ngahamba ngendlela eqondile ngesikhathi senkosi uThingo ngahamba ngendlela eqondile sekuuNyazi akukho kwake kwangidida ingakho ke ngithi ngiyabonga ngibongela uNkulunkulu nawe futhi ngiyakubongela ngoba la uhleli khona njengoba sihleli la thina saboNyazi hayi bantwana ngicela ukuthi kulokho mhlawumbe ngithathe okunye sokufika ziyafika izinto zibe yiningi khaba ngcwele abahle benkosi njengoba ngicela ukuthatha le nkonzo leli sonto esikulo asiwavakasheli amathempeli ukhona abangcwele asiwavakasheli thina amathempela ngoba anokukhuluma okuhlukile okufanele uMshumayeli kuphela ukuba kukhuluma ngilapha ke bangcwele ukuthi ngithathe lelo lithuba lokuthi ngicela ukuya lapha
ngifike bangcwele angithathe leli thuba ngoba leli sonto elethu ngoba nofikile uma kodwa kumgcotshwa uyazi ukuthi kukhulunywa kanjani kuleli sonto. Leli sonto bangcwele esiya kulona elomsebenzi omkhulu wasezulwini. Leli sonto esiya kulona lokungena komkhosi kaNkulunkulu. Lokungena komhlangano oyungena ngoJanuwari. Sinikiweke nokho ukuthi mase kuyileli sonto siboluleka abangcwele ngazo zonke izinto okufanele babaluleke nazo. Make kwaqala kwaba umhla ka-1 awusalichithi igazi emzini kayisho. Mazike insuku zathi umhla ka-1 awusalichithi igazi emzini kayisho. Ayisangeni nento enembiliso. Asangeni isinkwa emzini kayisho. Ngoba lo muzi kayisho nabo yisho mase kuyile nyanga bayahlonipha. Zininganyana ke izinto ezisuke zingasafanele bawuzenze. Awusalenzi idili. Noma wena kunento ekhona kumakhelwana wakho awusayi iJanuwari. Noma ngabe usondele kanjani kuwena awusayi kodwa. Ngoba wena usulindile. Ngoba wena usubikele oyihlo noyihlo omkhulu nokhokho bakho ukuthi sekuyinsuku zikaJehova. Awusakwenzi konke ukujabula kwakho oyukujabule phakathi komuzi kuyaphela mase kuqalwe inyanga kaJanuwari. Nomsindo ekhaya emzini kayihlo awusafuneki bawube khona. Kodwa umsindo awufuneki neminingi. Awusawubanga umsindo. Lapha emzini wengcwele uma usukhona awusasho ukuthi wemthetho. Awusasho ukuthi wengcobo. Kodwa khona ukumemeza kwakhona. Okuhlukile. Uyashesha mawubona ukuthi umuntu ukude. Ube summemeza ngalokho kumemeza kwakhona. Ukumemeza kwakhona kunjengoba mawusuke ukhipha inkukhu endlini. Ukushikiza. Kumenyezwa kanjalo kulowa muntu. Ziningi bangcwele izinto ezikhona kulowa muzi. Inyanga yezulu sifika emzini wasebuseni. Ithi manazaretha amane uphathe kahle lo muzi. Ithi niyobona isimangaliso, niyobona ingilosi ehamba phansi. Zikhamule ezulwini. Mane uphathe kahle lo muzi. Oh, khuluma noba. Sake sawuphatha kahle. Endaweni yalokho saqabana. Endaweni yalokho santshontsha. Senza izinto eziningi ezisiphambene. Indawo kaNkulunkulu ayifuni lokho. uNkulunkulu uyasuka kubantu. Abashiya. Fana nasethempelini. Ungabona abantu bencipha bephunguka ethempelini.
sekukhona into ekhona engahambi kahle wale bephunguka ngamunye ngababili khona into ekhona-ke khona isidwadwa esesikhona uNkulunkulu usequlukile baphuma abantu ngamunye bahamba bangcwele bahleke njengoba sikule nyanga ngesonto elizayo sizoba sikhona emzini oyingcwele wasebuhleni ngomhla ka-1 umhla ka-1 uphethe likhulu uma ungena uqala umhla ka-1 sonke siyazi ukuthi siya ebuhleni so siyolalela umnikazi wezinto yomlalela ukuthi uzothini kithi nokuthi uzosinikani. Amen. Mase singenisa umhlangano nje sonke bese silinda izwi ukuthi liyasho yini ukuthi siya eKenani. Silinda izwi ukuthi eKenani mhlawumbe izokwenziwa kanjani, yenzelwe ebuhleni noma yenzelwa. Sisuke siyolalela abangcwele lokho. Asazi-ke ngoba leya nto into yasezulwini igodla umnini wayo. Ingakho-ke nje thina siye phambi kwakhe ngoba yena ukhuluma nabasezulwini bamtshele ukuthi usuzokwenza ukuthi ikhona abangcwele. Amen. Ngesinye isikhathi kuyaphambana ukukhuluma. Kuyaphambana ukukhuluma. uShembe akatshelwa umuntu. Amen. uShembe futhi akamunye. oShembe baqhume besuka emhlabeni baze bafika ezulwini. Nikhona abangcwele. Kungapho nje manje sisuke uShembe ekhuluma phambi kwenu. Akasho ukuthi mina Shembe, uthi thina Nkosi. Amen. Ngoba ukhuluma ngabantu abasuke la phansi emhlabeni baze bafike ezulwini. Amen. Uyabalinda abasezulwini nesinayo emhlabeni ukuthi bazothini kuye. Abanye abantu uShembe usezoqala ngeke ngisho ukuthi nini ngoba ngazi ukuthi usezoqala manje ayongena nikelizwe kuthiwa khona egumbini. Amen. Kuba bakaphumi uhlezi egumbini. Kuyingoba usuke yohlalela ukuthi oShembe bazothi mase befika bakhulumeni nabo. Ngikhuluma nani lokhu ngoba namakhono. Ngeke ngikhulume kubantu abangakhona. Ahlale-ke abalinde bebese bebuya kabasezulwini bathi Shembe, thina ezulwini sesithe manje enza ukuthi uzokwenza ukuthi. Ingakho nje saphuma emzini oyingcwele wasebuhleni siya enhlangakazi ngalowa nyaka owaqalwa iKenani ngawo. Saphuma emzini oyingcwele siyaphi enhlangakazi. Kodwa sithe owasezulwini mase kuthiwa sekuyavukwa intathakusa sekuyahanjwa. Wabonakala nje avanga tshene muntu wabonakala ethi nje hawu ubaba wabheka le ayinayo inhlangakazi ngaphesheya. Mhlawumbe nawe wabuza kanjalo ubaba wabheka le ayinayo inhlangakazi. Inyosi-ke uma inkosi iyangala inkosi yazo ziyayilandela. Amen. Iyazazi inyosi. Amen. Zibuka inkosi yazi ukuthi ishona ngaphi. Sonke senze njalo salala ngo-right sakhe. Amen. Sawuye kuleyo. Sabona sesiseKenani bangcwele ukuthi hawu kwenzeka.
hawu bangcwele abanebhadi baba nalo ngalolu suku bathi asimazi thina ukuthi uyaphi thina siyinhlangakazi abangenalo ibhadi bayilandela inkosi yeyinyosi Amen. bakhuluma bathi hayi Ithekile uyaphi cha ubani yena lo ubani lo mbuzo ukuthi uyaphi uba lo bani Kisho ukuthi ke bangcwele sesizoqala manje ukuba phakathi kwemezi yoba basihloniphe Amen. hlonipha konke iningi singakuhlonipha qala manje ulisinkwa mawusithanda kakhulu sidle ikhona abangcwele into engingayazi kahle ngeyikhuluma ngizwa abantu angikhuluma mina into engakhulunywa ngoShembe angifuni ukukhuluma ngizwa abantu bethi hayi inkukhu ungayidli angazi noma baqinisile yini kodwa engikwaziyo uma usulapha entabeni yomhlangano awusayidli inkukhu ikhona abangcwele nombuyidla usayidla mawusulapha nombu uthanda ukala kateni awusangeni ukala kateni lapha ikhona abangcwele awushiswa ukala kateni phezu kwentaba umhlangano nenkukhu futhi ayiyi phezu kwentaba khona abangcwele Amen. mawuphethe ikhentaki yakho idlele ngale uyezwana abangcwele ngoba udla isono uyasithanda isono into omakuthiwa ingadliwa uyayidla eThekwini uyasidla isinkwa ngoJanuwari wenza isono uthi hayi ngoba ngiseThekwini nje angisidli isinkwa isono sakho ngisho ukuthi ke bangcwele ziningi izinto ezihlonishwayo mase kuqalwe inyanga kaJanuwari ngathi 1 nje sesiyagcina nje bangcwele ngengezwe intembi ngiyathanda bangcwele ukuthi ezinye izinto esizikhuluma mayiyimbi into sisho ngishayelwa umuntu obengibuza ukuthi njengoba kuqondene yesabatha noKhisimusi thina sizokwenza njani thina amaNazaretha ngase ngiyamphendula ngathi hayi lalela hayi siya enkonzweni yesabatha thina amaNazaretha onke enkonzweni yesabatha Amen. yasekuseni yasemini yilo umsebenzi esiwenza namhlanje kodwa ngibonile ukuthi khona into emdidisile khona le nto angazoma zothi bekwenziwane lapha emsakazweni noma bekwenziwa itekisa ngazi uthi amaNazaretha yokuKhisimusi uqondene nesabatha asazi ukuthi azokwenza njani wakhona bathi hayi hayi sizoba sinawo amanyawo hayi siba nawo intweni esuke zikanje bangcwele ngase ngiyabona ukuthi khona indawo esuke zimnandi ngesabatha ngeke basho kanje okumbike ngoma usufikile lapha mase kumnandi kakhulu awubuyo futhi ufihla ukwazi ukuyifihla ukuthi uyiNazaretha ingakho ke nje bethi hayi siba nawo amaNazaretha ezintweni esibaziyo uthi ke lo ngithi angibuze Mshumayeli usengipholisa umoya ke mina ngithi hayi lalela sizoba sise inkonzweni zesabatha thina asithinti lutho nalo Khisimusi okhuluma ngawo akusiwona uKhisimusi wethu owethu uKhisimusi uba ngoMarch 10
Amen. la kusuke kuzalwa khona ubuNazaretha. Inyanga yezulu bangcwele yasinika uKhisimusi wethu. Yathi uKhisimusi wethu uMashi. Amen. Yathi phakathi komuzi wakho ngomhla ka-10 Mashi muthanda ungahlaba inkomo mawunayo ubize izingane zakho umndeni wonke nihlale phansi nidle inyama. Kusho inyanga yezulu. Amen. Yathi ma emzini wakho unesihlaphu noma ulanda isihlaphu nibulala isihlaphu udle nezingane zakho ngomhla ka-10 Mashi. Ikhona abangcwele. Amen. Hayi ukuthi usuke uKhisimusi usula kukhona khona ubaba kuphela. Nikhona abangcwele. Nasekhaya lakho lo Khisimusi uvulelekile ukuthi wena mawungenayo lento engiyishoyo uthenge inyama eningi udle nezingane zakho. Kodwa nguMashi phela. Hayi baphuphile abantu. Kodwa ngibona ukuthi mina umuntu usuke sengenwe ukuhlubuka. Ngake ngaxoxelwa omunye ningayihambi ingcwabo yesabatha manje. Amen. Ningayihambi ingcwabo yesabatha. Amen. Ngake ngaxoxelwa omunye wayekhuluma ngenkosikazi engiyaziyo esinayo la ekwandeni. Kodwa ngeke ngisho. Bathi nayo la ekwandeni lenkosikazi. Yayisiba khona emngcwabeni. Yayisibonakala mase kuphethwa ama-takeaway. Naye phethe yayo takeaway imikulayini. Ngalo isabatha. Wase bakhona mvelo othile watshela hawu manibani. Lapha ngoba kuyophaka ukudla okushisayo uzokwenza njani? Hayi wayesethi hayi ungakhathazeki ngami hayi mina ngiyakusebenzisa ukudla okushisayo. Hawu esabatheni wathi hayi usuke uzenzela nje. Ngathola inkulumo enjalo bangcwele ifika la kimi. Ukuthi usuke uzenzela. Kuyaphoqa-ke bangcwele khona ezinye izinto eziphoqayo. Ikuphoqela ukuthi yenze. Emndenini wakho umndeni wakho ungakuhloniphi ngalolu suku. Bathi thina singcwaba ngesabatha. mawuthi ngeke kube khona emngcwabeni Wabo. Bathi nawe ngeke sibe khona emngcwabeni wakho. Sekuyimpoqo leyo ne. Usuzoya ke manje uyongcwaba. Ungcwaba wena ngesabatha kungakufanele. Kunani umndeni wakho mawungekho uvelelwe umshopho njengalowo? Kunani mawungekho ngoba wena uhloniphe isabatha? Kuzokwenzani lokho? Ngoba wena uhloniphe isabatha. Isabatha elasezulwini. Isabatha elihlonishwayo abantu abasezulwini bonke uyihlono isho omkhulu nokhokho bakho basezulwini. Isabatha bayalihlonipha bayalazi. Nakho-ke wena uhlonipha labantu ohleli nabo emhlabeni. Uthi bathini ngawo okhokho bakho noyisho omkhulu? Uma wena uphuma ngesabatha bona behleli ekhaya uphuma uhambe wena uthi uyongcwaba. Ngoba wena uphoqwe isimo somndeni ophilayo. Hayi bangcwele. Angikaze mina ngiye emngcwabeni wasemndenini ngesabatha. Sokulonga abakhona. Amen. ngoba Nosaba ukuthi angesabushebe bangcwele yedwa. Ushembe ngimesaba ngoba izulu elanga. ngiyaza Amen. Ngimesaba ngoba ushembe izulu elanga. Ikhona abangcwele. Amen. Kodwa
khona abantu engibesaba kakhulu yilabantu abazala mina obaba nobaba mkhulu ngoba bona bayakushemba bafike bathi Shembe lo asimdingi kuleli zulu wasiphazamisa ngesabatha ngakho kuShembe la ngumsaba khona ngoba mase besho njalo uShembe usevala ufake ikhiye zakhe awusangene ezulwini abanazo ikhiye bona kodwa uShembe unekhiye zokuvula ngoba sebeshilo bathi unesono lesi sono asenzayo sokuthi ahambe umngcwabo ngesabatha uyasiphakamisa uShembe bese yezwakala abantu ngakho ke abantwana bakhe basezulwini into eyenza ukuthi ke uShembe ngimesaba ngoba unokhiye basezulwini abakhonzi bami enkosini ukukhumbuzana ezinye izinto khona ezinye izinto ezihluphayo omunye umuntu athi bengingazi ngakho ke nje kuye kuthiwe abagcotho mase kuyilolu suku abakhulume phela basho ukuthi kwenzekani njengoba kungena umhlangano kaNkulunkulu amen okunye ke bantu cela ukuthi uNkulunkulu angimise kulokho inkonzo enkulu le yesidlule ngayo le nkonzo esidlule ngayo enkulu ngaphezulu kwazo zonke yalo xa uShembe la kulezi hlabelele nezithathu amen khona into enye engifuna ukuthi ngiyibeke iyodwa la kuleli bandla uShembe unezihlabelelo izihluphe uShembe unezihlabelelo zamaNazaretha unamabhayibheli amaNazaretha Shembe mina nisafuna ukuthenga izihlabelelo zikaShembe senizihlabelelo zenu ezinizakhela zona ngalamafoni sesithi thina masithi mbongeni ujavula ifoni wena esikashembe isihlabelelo sithi makuvula iBhayibheli la uyambona umuntu udonsa ifoni useneBhayibheli lakhe yena uzakhela bangcwele ezinye izinto asoyixwaye amen kunjenga no WhatsApp WhatsApp satshenwa ngabo kwathiwa sibayeke asibayeke ngoba sithi ba easy benza angikhulumeke ngalokhu yini Facebook khona abakubiza ngegama la Facebook uFacebook khona ukuthiwa uFacebook angikwazi na ngizokuthi bathi ke kona kumbe kakhulu uFacebook ukuthi banibele lezi izinto uShembe uyihlabile uthi ayifuni makhosazana ingane zodwa lezi amakhosazana ayathathela emakhaya amadala yodwa inkosazana iphatha kahle ngoba yumsebenzi kaShembe iyimbali kaShembe niyezwa abantu abami niphathe kahle ningayipendi izinto nikhona neyinwele lezi eyifakwayo ningayifaki ekhanda ngizwi uNkulunkulu uyonibusisa nikhule kahle nathi njalo liqalisuthi simese kahle bonke bantwana ngibonge kukhulu inkosi
ngibusise ngikushilo. Icela ubaba uNdlobo ngesabelelo esizovuma asivalele ngaso umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Ukhozi olunamaphiko aphakamisa uphiko singene
Jerusalema, Jerusalema, awungena bengi ethandani, ahukubuthela abantwana bakho, awuphansi kwamaphiko ami, nake phansi sengikushiya awukepha awusengikushiya